It is Devon Network. Ngamza kwethu sinomfoka ngwenyama la. Ufuna ukusithatha asibeke umfoka ngwenyama uthi labantu ekade sibathola ngale bebekade behlala la. Yes, qala bake bahlala la. Yes, basuka la. Baya ngaphansi kulayini stimela. Yes sir. Basuka la bahamba ehlala nje besuswa. Hayi lokhu sizokwenziwa basuswa nje bayagxumagxuma bayamosha. Yes. Uphinde ukhala ngokuthi lento wena ibuka njengane crisis enkulu ngoba kuzobuya ingane zesikole ezifanayo ziphinde zibe exposed to the very same situation. Awichaze kabanzi kunjalo mfowethu. Nje bengishilo eqaleni ngathi le ndawo manje 90% sokuye ngama student accommodation. Yes sir. Umzekelo nakha ibuilding lase DUT. Yes. iDUT UKZN. So iworry yami uqhamuka ingane emakhaya. Se innocent ingane sifeze bespose ngento yaseThekwini mase iqala sengena kulezi zinto uthola ukuthi zingena okumnandini zithola le danga oncika nazo zonke lezi zinto sigcina ingane sezifana nalabo still kuyongena phansi kwebridge. Secondly nje bedlala abantu aziphephile izingane zethu la. Odadewethu abaphephile laba abafunda ezikoleni koDUT. Ngoba labantu phela ngesiqamba manga nje belaba ingozi. Nje befuna ukubhema babamba inkunzi khona kule ingane. Umzali uthini ekhaya ugogo ukhipha imali yokugcina ukuthi ingane izofunda ingane kanti izoba expose entweni enje. Le nto engisho ngithi ugovernment fanele ngabe kuthiwa unendlela enza ngayo. Which means ugovernment akanendaba ne-youth ase South Africa, akanendaba nabantu base South Africa because nanka nje ubona ama-res nanka ama-bridge la behlupha khona labantu. Uthini kule ingane ezila uyazi-expose kwizinto ezi-wrong ezenzekalayo. Yes. Nangaphezulu kwaloko mfoka ngwenya asikhulume ngesiphithiphithi esenzeka kulo mgwaqo ekuthiwa uSanjoji. La ufica khona yonke into yenzeka kodwa while kunama-res futhi eduze and nobody is taking action on that. Mfowethu yabona i-Apple Park yonke inomgwaqo kuthiwa St. odumile oRussell oPark nayo yonke. But uma ungena phakathi eziningi into ezenzekalayo wrong mfethu. Kuhlele kuphuzwa kunezitolo egcwele hayi ukuthi omunye uzongizwa kabe seniloko ngikhuluma nabantu bokufika. Iqiniso lithi konke ogcwele lapha akukho umthethweni. And hayi ukuthi abantu bakamasipala abazi bayazi. Mina ngizibuza umbuzo ukuthi yabona njengamanje oGoli oJohannesburg baphaphema. Otswane khona into abazenzayo. Umetro nala. Kodwa uboni lutho ekwenzekalayo. Awukazi nje behambe kule zitolo bevala. Le ingane nje zifike nje ngisho ukuthi beyifika ziphuma emakhaya enye izinto ziyazi zenziwe eThekwini. Ziyafika la kule zitolo la ezo my friend abadayisa into engeke ukuthi labantu bangaphandle abadayisa ama drugs because I reality ithi iApple Park nje kwanele kwafika abantu bangaphandle ba introduce into yama drugs kwaze kwabanje. Ngizokwenzela umzekelo mfethu. I think the COVID 2020 or 2021 if I'm mistaken. La bayazi nakamasipala bayazi even noma ungabuza noma ikhansela la kuPark kwakunodokotela I think waseNigeria wakuthiwa udokotela angazi noma uwayiqualified yini kunezinto ezenza wayekhipha izingane ziso wathi eshonile ebulawa iCovid kwatholakala izingane ezincane kuplastic loyo nto ugovernment wethu wenze njani yayibo lonto ngoba kuba sebaningi abantu abavula izinto la akukho kubonakalayo ukuthi ubakhathalele abantu base South Africa as abantu base South Africa umphakathi lama organization asiza umphakathi siwari ngaleyo nto yayibo lonto siwari mfethu hayi ukuthi kunabantu engathini esibahlukumezayo kunabantu yes against bona ayikho izanofobia but iwar ukuthi sifuna izwe lethu libe right kunegazi laphuma kunabantu abashona belwela iSouth Africa babengaleli ukuthi iSouth Africa yethu iphenduka izingane ziphenduka izibroke ziphenduka amazombia izingane ogogo emakhaya kunogogo abadayisa izinto ukuthi izingane zizofunda la izingane bese ngena kumadra ehlumbu lento mfethu amvu ngiqaba manga That's why nami manje sengiyaziwela ngubhuti mfethu ngomalume ngobaba yayibo izwe ithine kufanele sililwele which means abantu abasiphethe abanendaba nabantu abase South Africa or abanendaba nabantu abakhona la eSouth Africa yebo okay asisho thina ukuthi abantu bangaphandle sibafuni but ibakhona ngokusemthethweni basiphetha ukudevelopa eSouth Africa
yini uzele la eSouth Africa mawuzofika wena uzobulala abantu belonyizwe yabo which means nje egcwele lapho which means abantu laba abangaphandle abangazenza izinto bawuthatha over because eSouth Africa ubheke lapha le youth nje ubani ozophatha eSouth Africa ubani ozophatha ingakho manje nathi yes ingakho nathi silwa because nathi siyakhula manje bese iyouth nathi siyakhula nathi manje yabo baba uthatha emva kwethu abekho so ingakho kufanele sisukume nawe sekwesikhathi ukuthi si stand up yes silwe izwe lethu ngendlela efanele silwe ngayo yes uthi umfowangonyama abasukume abantu ukhuluma nawe wena usahlele ekhaya ungakasibuki ungakawuthi you have zoomed into the situation that is happening in South Africa uncenca abantu asebekhulile ama-legend ukuthi awasukume akhuthaze ingane ukuthi let them stay away with drugs, them stay away with alcohol, let them live a pure life bazi ukuthi they are the future leaders besikhona ke si-Durban Network. Thank you.